Wengane zawo Tempela Trend video phana ke enkundleni zokuxhumana ke yengamla kanye ke nowesifazane ke wedakhi ke emva uba benze yona ke inkonzo yaseKamera. Njengoba ke ingamla ke beqonde yena ke lo wesifazane yathi cha impela ke wesisi ke awunginikeze nje icezu ke lekheke ngithi ke ukuzwa ushukela ke walo noju kuba ke lunjani bafowethu impela ingamla yathi cha wena sisi kukhuleke mina ke ngoba ke ngiyazi ba ke usomsebenzeni futhi ngiyaqonda lokho ngizokuqinisa nje ngedola elenzima kabi. Hayike wengane zawuthi impela yena ke lo wesifazane ke ube sevuma phela ukuthi hawu cha yabona lena ke inhlanhla ingamla yonke izwe ucezu lami uthi ngibhaka kanjani hayi woza wengamla sondela la bafuthi impela kuqhuma yona ke inkonzo ke yaseKamera ke phakathi wengamla naye ke lo wesifazane ke wedakhe bafethu impela phana basiligibela uludaba ngicela banqane ngene bengelele kuyona ke Mboso City MTV City nje masiqala ngane kuyona channel ake wenza kulungile uciphizo subscribe nayo notification bell khonza uthola zonke izindaba ke eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayike wengane zawo Tempela Trend video phana ke enkundleni zokuxhumana ke yengamla kanye ke nowesifazane ke wedakhe njengoba ke impela ke yengamla bese qonda ke yena ke lo wesifazane wathi cha impela ke wesisi awungivise icezu lakho lekheke angilisebenzisa kakhulu ngizothi nje kancane ngesihloko uchithe ku inki bese ke ngiyaqondisela ngerandi phela ke eliqinile. Hayike wengane zaTempela yena lo wesifazane ke ubone phela ke evelelwa ke inhlanhla ke enzima kabuthi ke agcobhozise kumbe ke avise phela ke ingamla ke ikhekhe lakhe ukuthi yena ke ubhaka kanjani bafuthi impela qhuma yona ke inkonzo yaseKamera ke kungaphasi kungaphezulu bayishaya ke ivosho kuginqe gonqo wawu lawuchitha umthi inkonyane kwingamla kwaqhuma obhozo qha. Hayike wengane zawuthi impela ke wathi ke usisi ngoba ke impela ke usulizwile ukuthi ke linjani ke ikhekhe lami ngibhaka kanjani hayike so isona isikhathi leso sokuhebelana unginikeze okwami ngoba ke nawe kokwakho sengiqondisele ke kona. Hayike bafuthi impela ke ingamla bese seyigoloza ukuthi phela ke iqondisele ke usisi imnikeze ukheshi wakhe yavuka ke intombi ke yedakhi yathi cha yazi ke wena ke wakhula impela ke inkukhu zisalala ehlahleni yabona manje sizalala ke endlini hawu mina ke ngaqhathwa bafowethu impela ke lo wesifazane ke bese kibamba yena ke impela ke ungamla wambeka phansi wathi unamanga iyami imali izogcina kumina. Bafowethu impela bese ezingenela phana ke emaphaketheni phela ke emcibazeli ke ephansi enjalo wathi unamanga awuzukwazi ukuthi udle ikhekhe lami engilibhake kanzima kangaka ubese hamba hayi letha imali wayithatha ke wengane zawuthi impela ke wayishaqa nje yonke wamshiya kanjalo wathi cha mina ke angenziwa kanjalo elami lelikhekhe leli engafika nalo la emhlabeni. Hayike wengane zawo Tempela mawuthi afisa uzibonela le video lena ke ekulula kakhulu okwakho ukuthi nje uciphizi phana kuma comment uzobona nje ilink yokuqala izokusa phaka ku WhatsApp ubese uyayibona kodwa ke mina ngiMboso City MTV bafowethu ngithi nje ake ngehle ngobonda idibane kuyona ivideo elandelayo.